la esifunda khona benzama ukuveza ukuthi alikho ivesi elisivezela ngokucacile ukuthi indaba yamabhede iqhamuka. Indaba yamabhede bazalwane is a paganism, evolution esuka from here. Lapho esuka sikhona isuka eBabylon. Kwa Abraham ukhishwa kwakhe uNkulunkulu wayemkhipha kuzo lezi zinto. Ngizamile ukuchaza bazalwane ukuthi ubani the queen of heaven. The queen of heaven bazalwane is Thixo powerful of Babylon uEshtaroth east. So yingakho ke bazalwane njengamanje yabona ke manje usexamalaze okugcina impela ke manje akukho sizo noma ngabe umHindu noma umthokolo noma upractice yophi inkolo kodwa nje ibhede uyayidinga. Ibhede uyayidinga nekhekhelayo libe khona. Usungenza ke ezinye izinto zongazenzayo mawukuthi mhlambe uconcept yamadlozi kanjani noma uyameditate noma ukuthi uyahlabelela uhlabelele ukuthi Jehova umuhle mawuqeda lapho nali ikhekhe lapha Jesus unothumela phezulu jukuba manje mawubuya nali ikhekhe lapho leli akukho muzi that should be scot free umuntu na ukuze usathane bazalwane nalezi amaqhinga kuthiwa uyasimangalela. Akekho umuntu akumele angakwazi ukumangalela usuku nemini. Athi angithi uyayibona lento kukhona into evelayo ebudlelwaneni phakathi kukaJobe noNkulunkulu uma xoxa nesathana lapha uNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu uyabhosta ngathi. Uma ethi uyabhosta ngathi ebese elifaka icala. Ngoba umuzwa uNkulunkulu okhuluma ngoJobe wayibona ngencane. Wayizwe pride. Uma ucabanga kade njengoba lokusifundile lapha uyezwa ukuthi uNkulunkulu umuntu onama emotions. Ngoba awukwazi ukuthi ube jealous unganayo imizwa. Amen. Yabona uthi uNkulunkulu onesikhwele. I'm a jealous God. Angifuni ukuthola into engiyibiza ngeyami ngoba khona into okhombayo. Wathi khona into engicela umzalwane uzwane ethi nawe uzwe umzalwane. Uthi khona indoda yayifuna ukuthenga umuzi. Ukuba lo muzi awuthanda yasiya umnikazi yathi ngicela ungidayisele lo muzi. Anqabi la is not for sale. Yathi abeke i-offer yathi is not for sale. Yahamba indoda. Hlanganisa amaqhinga la ndoda yabuye yathi cha. Kodwa ke ngicela ke noma ungasangidayisela ungidayisele ke isipili. Hayi umuzi kwale sipili ngawuthenga amamiliyoni. Indoda ibukele imali ibuka isipili hayi okay ngiyithatha imali. Speed. Kanti singena ogibela. Indoda le yamaqhinga yahamba yothatha izilwane ezifileyo. Yazi wayihenga kulesi sipili. Yahenga la esipilini. Yaphuma yahamba. Indoda ihlezi lapha phethu kuyanunga lapha isixakekile ukuthi nansi umhlola. Phela wazokhipha cha mina ngahenga esipilini lisana. Ngasithenga kuwo. Indoda kwaphoqela ukuthi uzonke. Ngithi bazalwane uSathane is a tactician. Usebenza kangaka. Awufuni umuzi, ufuna nesipili. Jesus.
Yingakho nje ngoba ngichaza ekuqaleni ukuthi ezinye zezinto esikhuluma ngazo lana sikhuluma ngento oyibuka ibe encanyana nje futhi uzwe ukuthi noma uhlezi ulalela lapho ukuthi yingani kodwa mhlawumbe ukhulana anga-emphasize into engangani ngoba phela isusa kuphi ukuphila kwethu ekholweni lento ngoba phela siyakholwa ikhona njengesilwane esiphuzile ngesiphihle sodwa ngisho sefika uMoses kwaba khona iklema lokusathana angazi ukuthi wayenzeni kwathunyelwa ingilosi kuzobhika isidumbu sawo kodwa wayeneclaim wayeclaim angazidai khona uNkulunkulu beze naye uNkulunkulu uhlazi uNkulunkulu osimakhaya wakhipha impilo yasezulwini no akukhona la so kunjalo abafowethu nakithi lento esikhulumayo ivuselela ukuthi asusani impungu ezisusa ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwethu the full presence kaNkulunkulu enhleni yethu bazalwane sesixoxelwa ngezinto bengazuthi abazali bacabanga ukuthi ayingiphinde lamazwi futhi ngicabanga ngezokwashi abazali basikhuluma nje bazibacabanga ukuthi simelena nokubungazwa kwabazalwane. That's not the case. Uma ufisa ukuthi mhlawumbe wenzele mhlawumbe uma uphidile nje esaphila bonke uNkulunkulu ngalokho wathwala there's nothing wrong uzophela izinto there's nothing wrong with that. The problem starts with when you bring it to the heart. Silwa nesipili silwa nento eyinkomba yemoya entweni kaNkulunkulu. Jesus. Nibonile bazalwane masifika sihamba nekheke ukuthi leli kheke lihamba njalo akulona nje ikheke nje lihamba kozalwa lihamba koshadayo ngoba kumele kuvele ukuthi lempumelelo iqhamuka sithatha impumelelo kaNkulunkulu sihlangane nempumelelo yamadimoni athunazeke ngizwile konke lapho sifunda kwami athi ngiyazivaza igama kukhona igama lezulu lasebenzisa uthi yes lezi zinto engizenzayo nihlanganisa igama lami abantu bama wabizwa ngegama lami babe yingxenye yalezi zinto. So besifunda lapho bazalwane safika lapha uJeremiya kuthiwa abantwana bahlanganisa izinkuni manje ngeke uyibone maseza amakhandlela nomlilo kaBhali ngawubona usushiswa phezulu kwamakhandlela kanye naleli khekhe ngaphansi awulazi nokuthi lisho ukuthini ucabanga ukuthi nje wena kwenziwa indaba ye-carrot cake mhlawumbe kwenziwa ngomnandi ke futhi into ehalelekayo futhi into eyenziwa uzubona ngendlela edimandwa ngayo noma ungathi uthi hayi anginendaba nayo it's spiritually informed uyoxabana nabantu belifuna uthi awuzokulithenga bakuthengela uthi awuzukuyeka bakushaya surprise uthi hayi uzufaka izandla maphathi amphuyukile mbuzo well what was usiyangela manje ncebo siyophuma kanjani sibuka nje ukapa isini I didn't have any answer bazalwane other than ukuthi siyosinda ngomkhuleko. Jesus. Uba conscious ngekhathi zonke okuzwelele enkosini nakuyihlambulula kukho konke. Ngoba manje asifani noAbraham waphuma physical. Waba ne-opportunity to start something from fresh. Capture those beliefs in everything. Thina siphuma sikho.
Jesu athi inkosi ngiyabakhulekela ukuthi bagcine Hey. Kumele sigcine siphakathi. Sikulo. Asizuphuma sendawo. Siphuma sikhona. Hey. Jesus. The discomfort yokuphuma ukhona ubalekelwa abangani kube khona abantu abangathandisisi kahle. Babhizi bakusendela uMerry Christmas abaqala ukuthi awuphendule ngani nawe usende emuva. Hey. Mo WhatsApp lokuthi hayi siyabonga. Hallelujah. Amen. Wenze njani umuntu samthumelela ihlahla amabheluni samthumelela ukuthi nabuyisa phela. Ugijima uMerry Christmas ugijima emkhathini ushone ngapha nangapha. Lokho ngelini ngoba angithi ngizama ukuveza la angibazi bangaki ngisebatholile usile. So they are provoking me into great anger. Benza amakhekhe benzela the queen of inzala bantu. Mother Earth. Oyena ukuthi sonke sizalwa nguye. uNkulunkulu esizama esiphucayo esikhipha ezintweni. Naye ngathi ngichazela abazalwane ngakhuluma into abanye mhlawumbe abanye bayinala ukuthi uNkulunkulu bazalwane abadingi igazi ufuna umuntu ohlahleka. Uma kukhona umuntu obulala umuntu ebulalela omunye umuntu leyo nto engathi uthwala neyizona. Amen. Nezi uma nje kukhona umuntu ozofela omunye umuntu uzomuntu ahlenge ukuthini kwelana ukuthwala phela lo. Hey. Ngifuna uhlehleke nayo. Angithi sifundile imikhuba yabantu. Uma uNkulunkulu esondela kuIsaya noma uIsaya esondela kuNkulunkulu sizwa kuthiwa ekhaya uIsaya athi maye imini lezinto engihlala phansi akuthatha amagazi lembuzi akuthanda noma wathatha ukuthi wathatha ihlahla labeka ezindebeni zakho wahlanjulwa endaweni engcwele wathatha ilahle endaweni engcwele labekwa. It was not literally ilahle but it's a symbolism yokuhlanzwa. Uma sekufa umuntu uNkulunkulu ungena kwikhadi ezokhipha umuntu ikhadi for once and for all. Jesus. Ansizwana. Kusho ukuthi uNkulunkulu esebulala umuntu embatha inyama yena uqobo. Usevala umkhuba for once and for all. Ngoba abantu sebentshontshiwe umhlaba wonke wavalela kwikhati practice. Jesus. Asiqhubeke. Incebo yami isihlalo sakho sila. Wenza njani manje ukuthi Monithi. Okay. Nalike angithi sikhulumile ke manje sadlula ngalo. Sathi hayi. Ayikho into engasho ukuthi. Uthi nje nina anazi. Sephuthuzekile kulezi insuku angisebenzise ngabona amakhanda. Umuntu eneminyaka o40 siyehlisiwe amakhanda mhlawumbe kubelona. Nje ukuthi nje ade aphephe. Bekhona phephethayo. Abanye sebeyathuka wona amakhandlela basafaka kodwa ikhayibona kuba. Yeah. Kodwa ngokomkhuba wakhona lamakhandlela asho utho amele umlilo. Lo umlilo besikhuluma ngawo esizwa endlini. Bese kuba ke udliwe ke ikhekhe le. Akhona nje ukuthi ikhekhe bazalwane. Likhona nangama Easter. Ngama Easter ni cross buns.
Jesus. Ama-Easter kunama-Easter eggs. Uzobona masingena ku-part 2 ukuthi sesingena ku-home. Akulona nje ikhekhe leli ukuthi nje. Hayi. Litholakala kumasizini wonke. Hey. Ayini ne-birthday yakho. I-birthday yakho iyathayisela. Nkosazana Yesu. Zwelele besikhuluma khona athi nakhonza the host of heaven. Lithi lezulu mafika lapha. Uthi uNkulunkulu wabanikela ukuthi bakhonze idala sasemhlabeni. Idala zasezulwini. Benqaba ukumkhonza uNkulunkulu. Bakholelwa. Khona lapho uNkulunkulu azababekela khona umthetho Israel athi ningabe nisabheka nasezulwini. Ngoba mangase nithi nibheke ezulwini khona nizokubona vele nikhonza. Kuqala. Beqhuma lapho lo mthetho. Wabezana ukuseywa ebuthakathakeni bomuntu. Ngoba make babona into ekhazimulayo bakho sebeyakhonza njalo. Ingakho nje in the east ukhuluma ngamaJuda ukhuluma ngamaMuslim babaku bakhona nje lona ngoba shona phansi lo umthetho uqhamuka lapho ukuthi abantu manje babheka phezulu vele bakhona abayibonayo noma yilanga noma inyanga noma yini sebeyakhona. So qhubeka sakhuluma ngaleli khekhe sathi leli khekhe lihamba lifike lapho emshadweni. Angazi ukuthi umuntu washada bengekho wena. Hey. Cha noma likhona nceba ngikhuluma ngoba ngingcono wena. Balikhona. Uma ngabuza nje umkami ngithi njengoba ngoba amazi mangabuza ukuthi leli khekhe uyikhekhe lomshado leli kukhona ukwazi ungazi other than ukuthi ngiyikhekhe futhi ukwazi ukuthi uma unoshado ngiyizwa lonke basalwane. Amen. Ukuthunjwa it's a highest level yokuthunjwa ukuthi umuntu angalandela into ngokuthembeka ukuba ngafuna umuntu uma engenzekanga leyo nto ngendlela kumele yenzeke ngayo ayilwe umuntu asho unqamuke ekhaya athi ayikho ingane yami ezoshada lingekho ikhaya ayikho ingane yami ezoshada lingekho umshado. Uyabona uqala uthi akusekho mnandi emshadweni ngoba kumele kube khona leli ngeke nje sihlale lapha ngihlale sifaka ngisho kwi-program kumele nibe kwi-program kube nesikhulumi sakho lapho mama nje lapho ngiyabona lapho yibo bona lawo bakhuluma hayi angifuni nibakhuluma kude yibo bona lapho sebelandisa ke bazamani manje sho njalo nithatha kana nikhekhe nisho ukuthi akusezokulandwa emzini nisho asicela ke basukume bobabili ke bazalwane babhekane uhlelo sicela basukume bazalwane bame babhekane ngiyakhumbula impela ngani khona nasemshadweni wencebo bazalwane eGoli nayo yale ikhekhe bayifunza incebo cha ngikhuluma ngayo ke bazalwane ngoba ngikhampathebona cha nami ngafunzwa ikhekhe wathiwa ya muphe nani nomuphe leli khekhe lisho ukuthi leli khekhe lisho ihamba namagama uyotshela usesiqedile hayi unkosikazi wamuthi ngizomela bekhona kwethosi
angithi emva kwekhe bese bakhona enye the drink of fire. This is not a usual drink. No way, no, this is not usual. Wasicela wonke amahlabela phezulu kwamatafula umuntu akayivuki umuntu. Wasithane pose, hey. Tena amaklasini asume sonke sinene. Bese suma sonke simo. Bese thwala. Bese shoma ngamathile. So the chairs to the what? Yeah, chairs to the what? Chairs to the chairs. Paganism. Everything the part. Paganism. Ngiyasibuka leso simo ngizama ukucabanga ukuthi uNkulunkulu kuleso simo leso ufika kanjani. Ngeze nahlawumbisela ngokuthini. Ngingasho nje umusho olandela emva kwazo zonke lezi zinto mase zenzekile ukuthi indignation provoking me today. Sefastile kwafasta amazalwane fasta ukuthi yonke into eyimpumelelo kukhuleka kuJehova waphilayo njengokubona umuntu ofaka iphanda ekhuleka ukuthi Jesu yasindisa abasalwane. How do you feel? Ngoba yilokho kwaziyo ukhule phambi uyakwazi ukubona kushunela isangoma uyabo imihlobo abaza kodwa ubonile ngoba ilokho kwaziyo umnyama baziyo awukwazi ukubona masiqhamuka kumbathe awukwazi ukubona umnyama masiqhamuka kumbathe into emhlophe sembathe veil umhlophe sokumhlophe kakhulu ubona naye yabona. Angithi manje lento ikhuluma ngazibani ikhuluma ukuthi asizani senza isiko liphina kwethu ngokukholwa okuthinta izinto. Angithi phela ngoba sesikhola kusho sesiphila ngaphandle kwezinhlangano. Manje ngenxa ukuthi lezi zinto zi-addressiwe phakathi kwebandla ibandla leli liboleke ukwenza ukuze nathi bekhona isikwenzayo ngoba siyaphinda. Uma ngikhuluma ngokuthi-ke bazalwane kungathi kunesidingo ukuthi esiqaleni phansi esibe ekuxoxweni bafowethu nazi izinto siphuma kanjani lapha siphuma kanjani. Mhlawumbe ama-convention makwenziwa ama-convention kakhulunywa ngaleyo mase siqedisa sahlakalela sajuluka sabamani nansi into isibheke ngobuso. Bazalwane siphuma kanjani nansi uvula amabhayibheli ufuna indlela. As long as lento zinga-addressiwe bazalwane at the collective level siyohlela njengoba kade esho uNkulunkulu uma ningawaphihlizi lawo ayindawo egelekile noma Jesus. Ngoba mina ngiyaphuma nginendodakazi ubaba ngoba esenendodana siganiselana alathi inkoba yakho sengiphumile. Angisakhulumile lokwangaphandle ngikhuluma lokungaphakathi. Asiphumile sonke asazi ukuthi sikhishwe sambe siyabona samba usibona sigqoka amasuku nje sigqoke othayi ngathi sibahle sifakile la sifakile awuboni okunye kungapho hamba kuvela ngendlela hamba kuvela ngendlela hawu sesambe ibanga hawu ndisamba nalokho sesambe ibanga dlula ngenkosi
dlula next one dlula sakhuluma ke si-highlight nje bazalwane kafushane sithi-ke uyabona la le nkonzo ihamba bazalwane njengoba kade niqalile nje ngathi yithi nje kakhulukazi bendlu inyama iqala nje ngisho la emini angithi nezinto ezina-aggressive bazalwane lesinazo ukuthi siphuma kanjani kuzo uzungena indaba khuluma indaba wonke umqhoyiso ngoba phela abantu besintu isintu sidala nithi ukukholwa kwethu lokuze emuva uma ngithi nje lifikile ivangeli esizweni sakazulu manje uZulu uma uphuma kulokhu uhlehlela kulokho kwaziyo nokwala okuqhamuka khona yabo kwakuphumule nje bazi ukuthi thina sihlala nomshado uqhubishe ikhetho sihlala yabona ngaziwa into endala manje lokusho kwenziwa njani manje siyacabanga siyathanda sifaka ngabesithanda usiqale phakathi siphinde sinoya amakhansi bosiphuma kanjani uyabona so kuyadinga abazalwane ukuthi uyabona lapha-ke ngizokhuluma ngalokhu okusobala okusetheleni ngikakhuluma nje ngathi yonke lento ikakhulukazi angithithi indaba zey'mpilo ezinanayo which is just a normal thing but ngikhuluma ngalokhu engikwaziyo nengithole ulwazi ngakho yabona le mbali I'm still waiting uma uyongena I'm still waiting. Kunjengokuthi ngoba bengixoxa ukuthi le mbali lena inomlando. Yonke into ekhona la inomlando. Lama petals asama petals manje. Bawungawona ama petals ngokwephekezi. Bekuba imbewu. Ehamba ingane phambili, ihamba isaphaza phansi. Bese kuthi umuntu mayeza anyathele phekwayo. Yabona anyathele uphewayo le mbewu isho God of fertility ukuthi mayihamba phezulu kwale mbewu uzothi mabephuma lapha sekuphelele umcimbi shuthi ke sekuzokwazi ukuthi uhambe kahle konke bathole babusiswe ngumntwana kube njani la imbali la inomuntu phakathi ngoba iboshiwe nje nje phakathi lapha evimba imphondo nezana ukuthakatha bazalwane imbali zobe ibambe kanjena nje inemphondo phakathi ehamba njena isihamba kancane intokazi yakhona ekulilizela ehamba kancane inomuntu phakathi ukuthi zonke imfelamona lezi mayiphosa imfamona ziphosa ukuthi ake kulunga lutho bese umuthi lona-ke onamandla ungabutholo kwakhekeke muphi uvime lapha uyabona bese kuthi mase uphilileke umcimbi wenzeke yonke ngendlela uzocela zonke iy'nto ezize ngaphambili bese kuthi-ke angithinenezo the seminaries zize intombi zize ngaphambili bese kuthiwa manje lesi zinto zingena kwi-program nakhona lapha kithi seyikhona kuzophoswa-ke ibhokhe sekusho sesibone sisophosa ibhokhe Jesus. Hey, ngibona ukuthi yini ke leyo bazalwane ibhokhe yes ziyodudula kabili zidudula le nhlahla ke zidudula iyiyo iphoswe hey kubuhle isala nayo yeah sekuthiwa ke hayi usiyoshada-ke inhlahla esiyofuela phekwa wakho ngonyaka ozayo Jesus. Sangikholwa lento engikhuluma ngayo ngenxa yokuthi siyibandla ehamba siboleka izinto esinazo ukuthi ziqhamuka nomlando wazo yini kodwa uma bephuma la
hayi lento esenza uthini ekuthiwa hayi sukumane-ke manje umakoti usuyaphuma-ke uzophuma bese silandela ngemuva hayi ayenziwa kanjalo. That's not how paganism is done. Uma kulona siyaphuma thina sibashiye phakathi siphume sizoma lapha emnyango wonke umuntu aphathe into imbewu le azokuba bephuma sibathele ngayo singathi siyakhasta sibathela ngenhlalo bayothelwa njengoba bonke ngibona wonke umuntu nje usuke kukho into ecaphunile abantu bambuze benza ujenga lapha bathi uma beqhamuka kanjena wonke umuntu uyathelana uyabathela-ke sekuyothi uma bedlula lapha kulaba futhi phela bona uma benza akulona luquqaba lethu bathi babembala ngibona bembala nansi imoto ebhalwe just got married ngiyanibona edonsa amapopi imoto edonsa amapopi ebhalwe la kwi-screen just got married ngakunjani uma bephuma lapho sekubhukhiwe iholide ligama lakhona yini uma bephuma lapho bayangena lapho sebeyahamba njalo sekuba ubye-bye ubye-bye sokubuya lapho-ke nakhona imithandazo yokuthi uma uNkulunkulu we-honeymoon sebebuya kuye boyobuya bonke sekuhamba bothi uma bebuya lapho ingane emva konyaka wokuqala sizala ingane yabo yokuqala sebeyihambisile kweyawo umpristi sebeyobuya-ke yobhajatiswa laphayana sebeyobuya-ke sekuzodlalela ikhekhe lokushado eladelelayo lelencane phezulu ngabona sekwenziwa manje nje ngabona umshado wami ngaphandle ethi mina sizoleza leke ngikhuluma ngokwenza kwangakhona neza kusobala liyasikwe elinye liyaphiwa abantu kodwa liyalincane ekugcina sihamba nalo sofika lapha ekhaya simpele phezu kokodwa ihlala lapha lingane angazi kwenzeka njani-ke uma ingafiki kodwa lenziwe nje ukuthi lihlale isikhathi eside leli khekhe usuyayibona ukuthi akulona ikhekhe it's a spiritual symbolism. It's not just a cake nje lenziwe colored cake what likhona likushoyo njengomuntu ogqoka isiphandla nogqoka insonto enento ey'nsukonyana lapha yenziwe lapha angithi ubona ukuthi ubehave kanjani ubona into kanjalo into kanjalo sinjengalabo bantu-ke abaphakamisa lezo zandla badumise ngazo uNkulunkulu njengomuntu ongambona efake iy'phandla adumise athi Jehova umuhle yebo usho njalo njengoba manje lezi y'phandla manje lensonto manje angithi lokho siyakwazi ukubona kukhona iy'phandla ekhona esingayibona ezaqhamuka in a form of paganism and civilization siphila nakho nje kuyingxenye yokuphila kwamulekile futhi kwamukelekile nje ku-integrated nasebandleni kukhona hawu cha futhi nenza kancane bazalwane emabandleni lapha emasontweni lapha kuze kuthengele umfundisi kuzodlula imbala konje khona lapha e-altar ubona i-pastors appreciation bazalwane asibonge the man of God bazalwane the angel of the house and ubona ukuthi inhliziyo yabantu imhlophe kwenzelele benza engazivini yokuhambazana ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi sivulela amehlo singabi isizwe ukuthi uSathane uyakwenza
ngamehlo esikhulu kodwa thina abantu bokukhanya singabalekelwa ubumnyama singabalekhaya sibe lost in the dark. Ngengazi ngathi ngikhuluma bekuzini izolo ngathi bazalwane kuyangixaka mina lezi nsuku ukuthi akusakho lento eshoyo ngoba yonke thina into esikhuluma kule mihla kumele ihambisane nevesi ukuze ibe nesisindo umzalwane. Akusekho lento etubukayo njengaphakathi ngoba yonke lento ebhala lapha athi uNkulunkulu you are provoking me into anger. Jesus. Yebo isikhathi uzobona mase singena abazalwane mase sihlazela sithi part 2 siqalwe ithombe iqala ku-Old Testament iwele ingene ku-New Testament uthi ngishibhanja selingenile esikhathini somusa laba nenkinga yeyithombe njengoba nathi sinenkinga yeyithombe namhlanje abanga nje yabona sikhuluma kanje ungakuba ngathi sikhuluma into Old Testament yaba khona wayizona uNkulunkulu kwi-Old Testament wakhuluma ngabapostoli kwi-New Testament bayiyaka beyala ibanga against idolatry. Jesus. But namuhla akusekho ngisho sikhuzayo. One lost. Bekanasi. Bengithi-ke uyabona kuhle kanjani abashadikazi nabo kade beshada nabizona nasebeseholidini bazona there's nothing wrong ngokuthi makade ushada bese ngithatha iholi ngoba ngifuna ukuba nesikhathi nawo umndeni bengahle nithi kodwa nikunikeza ilanga yini nikunikeza igama noma yena nikeza igama nihlanganisa ne-spiritual alignment yeke engakhonzi nikubizelane ukuthi honeymoon it's a very same thing nokuthi ukushada into yempilo kodwa mayisinekeke phakathi se-condition uyabona it's the same thing ukubungaza umzalwane inteke kodwa usathane ayisynchronize so well ukuthi awukwazi ukuhlukanisa ukubungaza umuntu ekhatheni ngalokho ngisho nabantu bazokutshela ukuthi hayi usuku lakho lokuzala namhlanje hawu liphi uzwa yiba ngeke liphi uthi hayi manje yazini uzama ukuyifihla ukuthi hayi yazi ngisitholanga isikhathi sokuthi yesibambana buya nekheke lapho thengela isibanibani bakuthengele bona yeah mama kubona ukuthi lena ayijolo ungalithenga ikheke bakuthengela uyozubhalele angifuni ikheke usho ngolala bathi imali bethukayo kanti serious lento yakho hayi kubazalwane yithina kuphela abantu esingekho serious ngokukhona kwethu kokubhoka yazi mina ngisebenza la emhlanga ngale mnyaka 2002 sishele office lapha shele office nanye insizwa ewa creation ngoba sasiba ukuthi bani kama insizwa ngifike lapha nyaka lapha ngisikhaselanje ibona into yakwathi mangelina yayangibhokela ngolala yathi hey mina ngowa creation awukwazi ukuthi mawuhlezi nami udle inyama wenza ukuthi ukukholwa kwami ngihlukumezeke so ngenxa yokuthi wena uhlezi ofisini la kusukela namhlanje phuma uyohlala lapha emnyango uze udle lenyama yakho ngokukhululeka abantu they are uncompromising kanjalo ngokukholwa kwabo kodwa thina siyanceda sinceda ubungani ukuthi hey uzothina usiyabonga ngomthelo
yaba umuntu athi Merry Christmas hayi ungasho ukuthi hayi angihlangana noChristmas manje siwale ukuthi kuzoba lona bayokwazi nini ukuthi kukhona okuhlukileyo bayokwazi nini abantu Jesus. angithi manje uma avela enzani wavele wahlanganisa yonke into eyinkolo wayihlanganisa into one la uthola khona yonke into umuntu uthambuza uthola yonke into uthola yonke inkolo yomhlaba into one religion, the religion of the state, and that religion is Christianity. Hlangane yonke into ungayicabanga la ngikhuluma nge-Vatican Methodist yonke into ihlangene la kodwa okhonza into ethile wathatha izinkolo zangalesa sikhathi ezaqhubeka nezikhona manje bonke umuntu ebona uma ekhonzo Soris the Egyptian gods abona ukuthi hawo uMaria oqinileyo uMaria olungileyo uMaria the goddess ayibona iqueen of heaven yabona okhonza uJesu Mhlengi immediate between men ayibone nayo imvani lena la wonke umuntu abona into yakhe inkolo kahulumeni phela bona bakhizwe labo ukuthi kube khona into ehlanganisa abantu bangabokushona ngisho nansi inkolo khona ngango phela bazalwane uJesu akalethanga inkolo emhlabeni waletha ubudlelwano abantu bathatha ubudlelwano benze inkolo ubudlelwano hey bazalwane yingakho ngisho uza ahambe emhlabeni akafundisa umuntu ngeChristianity ukuthi iChristianity sizwa ngabantu ukuthi kwaqala abantu bakuphi base-Antioch ababiza kwathiwa laba bangamaKristu yes into nje abantu baqamba laba sobanikeza igama labo yiluka ngoba abantu banenkinga yama-labelling identity noma ukuthi hayi mina wena igama lenina umzimba ningumzimba ongenapha igama Jesus. It's offensive kangaka umuntu uzobiza somzimba ngani kanti asibona umzimba sonke ukuthi sonke cha mina nje wena ungakhanda yo asikuziye but uthi hawu phezulu noma sithande kangaka abuzukhonza kuna hayi manje ngichamna umuntu akho uphela umsimba hawu wena umsimba umsimba sokuba igama lakho wena usubona ukuthi isitha angifuna wenye nawe ubona ngathi awubelong kahle emzimbeni kaKristu la awukhona khona naye ngila ngisathi ke la there's nothing wrong with you ngihambe kodwa nikubize la ngegama elithini ngila lana ngibazana ngangichaza ukuthi indaba kaNkulunkulu ngimkhumbula ngimkhomba le eMesopotamia bazana eBhabhiloni nithi uNkulunkulu wenyama lo uNkulunkulu lo wenyama lo uNkulunkulu lo ube khona waze wafica izikhathi zamaGriki wafica izikhathi zamaRomani njengoba ekhona namhlanje kuthiwa it's a honeymoon the god of the moon and who is responsible for the menstruation cycle of women
okusho umuntu wesifazane ukuze abahambe ukuthi ke hayi akube khona umntwana kumele bekhulekwe kulo uNkulunkulu wenyama. Dlula mzalwane in the interest of time. Now, nansi indaba awufundele la Jeremiah 44:16-17. For the word message that you have spoken to us in the name of the Lord. We are not going to listen to you, 17, but rather we have certainly performed every word of the vow. Hey, indaba yingakho ufuna inake lento ekhulunywa uJesu. Yabona uJesu mayesethi ningafungi. Kodwa enishoya kubo yebo. Because indaba yokufunga ifike kakhulu ngoNkulunkulu. Ukufunga kufike kakhulu noNkulunkulu. Akusho ukuthi abantu mabenza isivumelwano kumele bafake ifungo phakathi. uNkulunkulu esikhipha usikhipha ngisho yabona lamakhulumo la kuthiwa don't make any indaba yama-vows le yama-vows iqhamuka lapho bazalwane ukuthi yonke into oyenza isivumelwano kube khona amagama owakhulumayo. Uma kusuku lakho le-birthday kube khona izinto oyishoyo oyikhuluma phezu kwamakhandlela. Uma kuzodliwa ikhekhe kube khona amagama ashiwoyo. Those are the vows of the covenant that we constantly make, whether siyashaya isuku lakho lokuzalwa noma siyabungaza kanjani noma sithi cheers to what. Those are the vows. Say your wishes. Say we call it enchantments. Ukhuluma amazwi njengomuntu uma ekhuluma noma umuntu uma ekhwifa. Ukuthakatha. Sorry mama. Akhuluma amagama athile. Into enjalo. Not just a vow. Akukho la sifundiswa khona uNkulunkulu ayifundisa ibandla athi bovawa khona. Kodwa ngiyakutshela mhlangano kwakasholo lamagama ongwaqwa. Ngoba iyabethela sebethela sitho mafowethu. Hayi. Sholo lamagama ongwaqwa. Mina kuyiwayimona. Ngiyakuthatha ngithi ngalo suku washo wathina ngikhulume ngize ngikhale inyembezi ngithi yiza abazalwane bathini funa izwi olikhulume lithi egameni likaJehova asiyikulilalela la kepha siyakwenza nokwenza onke amazwi aphumile emilonyeni yethu sishisele inkosikazi yezulu impela siyithululele iminikelo yokuphuzwa njengalokho senzile thina nabobaba namakhosikazi ethu nezikhulu zethu emizini yakwaJuda nasezidaladini zaseJerusalema ngokuba sasisuthi isinkwa sahlala kahle asabona okubi. nikhumbula lapho uJeremiah 17 uJeremiah 17. lapha uNkulunkulu uyababona Hey. Juda seJerusalem. So uma uNkulunkulu emvezela lokho wasekuthatha wabiza amakhosi wabiza umhlangano. Kwaba khona umhlangano special wabiza amakhosi nama-elder ezindlu zonke kwaxoxa. Ngoba uyayibona it was a serious concern and offensive thing. uNkulunkulu athi no, this must be addressed. Tell them I want them in the meeting. Yazi benzani? Baphendula la 44. Mabephendula la 44 uyawazi lama. Athi siyakuzwa ukusho. For the word and message that you have spoken to us in the name of the Lord.
we are not going to listen to you. Lokho kushoyo asizukulalela okushoyo egameni likaJehova. Kodwa kunalokho, rather we will certainly perform every word of the vows. So usuyezwa ukuthi lamagama akhulunywayo uma bebhaka amakhekhe kuthiwani kuthelwa udrink ama-drinks for the Queen of Heaven or other gods to provoke the God into anger. Kunama-vows abawashoyo. Ilamagama abawashoyo uma beshadisa, ilamagama abawashoyo uma benza, but lawo ma-vows. We shall perform every word of the vows we have made to burn sacrifices to the Queen of Heaven, Ishtar. The Queen of Heaven, Ishtar, and to pour out the drink offerings to her. Cheers to the Queen, the mother of success. But again, just as ourselves and our forefathers and our kings and our princes did in the cities of Judah and the streets of Jerusalem. Njengoba benza okhokho bethu namakhosi bethu namaprince ethu, nathi sokwenza njalo. Futhi esathi sikwenza asiswelanga kudla, saba nempumelelo eningi, asibonanga lutho lutho. Siyosindiswa yini uma sibhekisela umuso? Senzele umuso. Ngubona nje ukuthi siyakhona nokubaqhubeka lokho esiqhubekayo. Sibekezelele. Inkosi silindile. Njengo Abraham waphuma endlini kayise egcwele izithombe athi ngizofika isindawo ngokhona nothemba ukuthi uma semzulu wona ibizibani. Kunamazwi akhulunywa eBhayibheli lapha ethi akekho umuntu ongajika esezile wayetesta ubumnandi bukaNkulunkulu. uNkulunkulu ulinde nje lapho ukuthi uma ngaba khona abangayezwa bezwe lento engikhuluma nawo kulezi insuku. Ngicela ulayithe kancane ulayithe izoba ivela kahle. Okay, so kuba kancane boss. Yeah. Uma sefawa maringi sekukuhle kukhazimula. Nami mhlaba. Nangiholo. Ngoba yakonzenziwa ngomama. Yangazi bayithatha. Ngangiholo okwami kumama. So ngicela umngane wakho. Uba khona close. Never think goes. If I think goes, I'm going to school then. Yeah. Where also shoot also with the toast. Hey. Hayi naye umngane wami ke wathembeka. Hayi ela wayemile nanikhona yini kule nanikhona nekhumbula wasuka umthembo soma. Hawo ushene ngiyabanga mbuza nje wawenzani. Anaza nathi angiwo uthanga namlenze. Hawu phela itafula kwakune champagne kukhaya khuleka ngazalwana ngiyazi bathina
It's alcohol free. Hey. So the intention is not for you to get drunk. It's the performance. Hey. Performance. No. I never said it's alcohol free. I'm gonna shine to the class. I said, it's not about alcohol. It's perform. It's the performance of the ritual. Jesus. To the prosperity, to the I mean, you are our vows. Now, about Israel, see how when the vows over sunsets ngoba sakwenza akasivelelwanga nitholubi kodwa sadla sasuka avela be-offended uNkulunkulu yabona from here uzubone i-offense lapho kwafika egcine kwafela kwengqu wababekezelela uNkulunkulu yonke kodwa kwathi makufika la wathi uzobona amaswela seswela sibuyela bathi senifike egcineni ngoba seninje ngizonidedela wabadedela 77 years bafuna emkhathini esane wabathumba base befike egcineni ngoba uyabona ukuthi uNkulunkulu bangabona bodwa babeduza angithi nyawazi ukuthi bazalwa uIsrael kwahamba wahlukana uIsrael kwaphuma uIsrael ongenhla nongezansi ezansi uJuda ngenhla kwaba yilaba abahlukana ubani inkosi uSolomon amadodana kaSolomon ngisazi kodwa bahluka uRehobowamu noJerobowamu uJerobowamu bahlukana kanjalo kodwa uyabona nonke wathinta uJuda ilayinsidiswa uNkulunkulu ngeceleni masekudukiswa leyo ndlu uma yonke bekanti semfegcine yingakho makubhala ukuthi ngiyabona yini isitrati emadolobheni kaJuda nasezitratini zaseJerusalem kwenzekalani sekumele imbulwe ngesiprofeta ngoba sefike abakwazi ukuphazamisa icebo. It's very sensitive ngoba insindiso ivela Jesus. insindiso yayilela ukuthi ivele kule ndlu manje makuphazamiseka icebo kuthumbeka icebo lingene ekhixweni esasindiswa thina Jesus. kwamiswa lonke ukudala yabona manje selefike egcineni akufike lo baseni lapho abakhanike okuya khona khona kuzophuma yonke inkani lena basebefuna ukubuya beze bathumba 77 years uzova uma sekhuleka uDaniel athi emva kokuba senifundile incwadi zonke ngokuloba kaJeremiya ukuthi 77 years after 77 years uIsrael yofunda then I started to pray. There was no shortcut after that. I don't need 77 years captivity. This is what I'm supposed to song. I need a woman. They are beyond redemption. Nyan benze lutho. Kumele badlule lokuzithombe bafele kuzo kuze kuqhamuka abasha abancanyela ukukhonza Jesus. mele babe sebudukeni ukuduka kwabo kubabulale baze bakhumbule ukuthi sasinkulunkulu nothando esakhona bakhumbule ukudla besutha Jesus. lokho abaxhomela ngakho uNkulunkulu bakhumbule sebese ekuthunjweni qhuma iCalvary qhuma uthunjwa kwesibili qhuma iCalvary qhuma abanye bafela khona kwiCalvary So, ngizama nje ukuveza bazalwane icebo laNkulunkulu ehamba nabantu
Yeah. Kulangan. Angithi ke leyo twala akuyona into enziwa amasizwe makusupport noma kushada hayi into nje ekhona ngezozibani awucheza bayazosiyabona bakhula le entonjaneni lephezulu makuhambe emsamo lapho basuke emsamo bakhe kancane Yes. into yakhona yeah ngoba Yes. it's a very spiritual symbolism ekhona related to alcohol yazi ama-Muslim kuzokhishwe umthetho ukuthi kulenkomo iy'ngane zakhona lezi ey'khulayo ngoba phela bathanda ukudlala baze bakhetha umngcwabo ukudala zidakame as long as I had friends. How mother? So it's good violent. Some Muslim don't have. Just to feeling Hey. Uyayibona nje lona ngendlela abanemizwa ngayo utshwala ngoba bazi ukuthi utshwala abuhamba bona uhamba so it's that of spiritual corruption ukuthi absolute. So asiqhubeke nje bazalwane ngicela usase uqhubeka mzalwane ngesisangela kulamabhesi qhubeka ufuna sifike ya nasifike uyabonakala lapha bazalwane silasikho kulesizini esikuyo ayikho into ekhona uNkulunkulu angaze akhulume neza bazalwane uyabona lesi sihlahla it's an innocent tree more bigger nabazalwane baze bahambe bosithenga lapha balungise nabo balungise qhubeka bazalwane abanye balungisa emzini yabo kulena awukwenza ngifuna manje qhubeka Jeremiah 10. Jeremiah 10, verse 1. So, Wanini izwi uJehova alikhuluma kini ninandlo ka-Israyeli. Yes. Kusho kanje uJehova uthi ningayifundi indlela yalezizwe. Ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini ngokuba abezizwe bezesaba. Ngokuba imikhuba yabantu Sala ufundele lezi open verse 2. Yeah, ufundisa ukunenza. kusho kanje uJehova. Yes. Ningayifundi indlela yabezizwe. Yes. Ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini Yeah. ngokuba abezizwe bezesaba. Manini.
angikwazi ukufunda lapho esingesini lapha alibuela hear the word which the Lord speaks to you, O house of Israel. Thus says the Lord. Do not learn the way of the pagan nations. Kusho ukuthi ke bazalwane kuyenzeka ukuthi sifunde indlela yabezizwe ngoba njalo ngeke ngayisho lento eqaleni ngathi uboyinaka into uNkulunkulu athi do not cut yourself makhona into oshonile. Do not make yourself a tattoo emzimbeni uma kukhona ofileyo ngendlela ngendlela okhala ngayo. Yabona? Athi do not do this, do not do this. Ingoba basebekwenza. Ibandla selokulaba inkinga njalo lokufunda izinto ezenziwa ngabanye abantu lingazihloli zona. Nathi ke bazalwane lokho ungaphendula nje lesi statement kusho ukuthi ke esilahleka khona bazalwane senza opposite to what is the statement is saying. We are learning the ways of the pagan nation. Ilapha paganism is a religion. You can go and do a research as well. You don't get paganism. What kind of religion is that? Nezulu kuthiwa amahedeni. Amagama asetshenziswa interchangeable. Amagama asetshenziswa ngokushintshashintshana. Kuthiwa i-paganism or hedonism. Lapha ngafuna umhedeni. Ngamanye amazwi musani ukufunda indlela yamahedeni kodwa fundani indlela kaJehova. Jesus. Manje abahedeni abasihlalise eklasini. Indlela basifundisa ngayo. Bavele balethe. Ubona basifundisa culture, basifundisa ngani ukuqhama sesiphiwe nje. Civilized. Ukuqhama kuyimpuze, ukuqhama kuyimfundo, ukuqhama kuyifashion, ukuqhama kuyumusic, ukuqhama kuyiculture, ukuqhama kuyistyle, ukuqhama akho class lokufunda izinto zabahedeni bazalwane. Ikhomba nje kanjalo, ikhomba kanjalo. Thina ke singabonisa sifakwe classini. Uzobona ukuthi sifunda singazi ukuthi siyafundiswa. Uma usubuza ukuthi yini lo yenza? Ngiyawuchaza yini? Kodwa usubuza. Uwe osufundisa abanye usuze uphethe umese lapha phambili uyasho ukuthi leli kheke wayifunda lo. Ubani wakufundisa leyo nawe wafunda ngokubona abanye benza. Wa-attenda umshado othile wayibona yenziwa nayihalela ukuthi nani niyenze emshado. Awuzange nanokuze nalo yenza kulo mshado uyithandayo uthi wena ngokuchaza lento uyithatha. Akekho kuzomunye akekho njengenkomo zedibhe. Komo zeweni. Akekho kuzomunye akekho kuyafiwa ngapha. Ize bazalwane bonani sifunda lento bazalwane size siphenduka abapriest. Siphenduka abapriest bepaganism si-initiate abazalwane. Umpriest usumile laphana nomese uya-initiate. Niyazi initiation ufaka abantu esigabeni esithile sente-practice ey'cult practice yobumnyama umpriest wena uxoxwe isitha uthi akuna amasebenza usebenzeka usuyalanda ngoba sekwenzeka manje sekwenza uxoxoba Jesus. Lo muntu uzophakamisa izandla ezincane athi
Hawu siyabonga Jehova. Bukani buphithuphithi ekukholweni kwethu. Sesikholelwa ngayo. Sibili sitha. Mawuphindwa nami. Kuba ngiyabona. Mana. Mama. Awufuna ukwesicreen. Ngokuba imikhuba yabantu iyize. Yini abazalwane? Yeah. Lento ngishilo namahle. Igama lekhadi ngokuthi umuntu akwazi ukuthi yikho. La kuthiwa customs. Angazi amanye amahumusho athini. Khona nehumusho elesilise elichaza indlela. Practices. Okay. Awufundele mama imikhuba. Ngokuba imikhuba yabantu iyize, lokhu kugawulwa umuthi ehlathini. Yes. Umsebenzi wesandla sesisebenzi ngemali. Yes. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide. Bagawula umuthi ehlathini. Isihlahla. Osihlobo isihlahla ngesiliva nangegolide. Ayikho into ongayibona engazi ukuthi inhle eyipaganism engavelisi usathana. Ngoba kuyazi into usathana yenza abazalwane. Uvela thatha imikhuba yonke ayenzayo. Ngoba abantu bazithanda izinto. Noma mayibona utholo kuhle kunjani ebese kufaka nezinto ezibalulekile zempilo. Yonke into ethinta imizwa strong yomuntu. Yabona nje isikhathi amakhulu. Yabona nje quality time. Esenhlizweni yomuntu wonke. Ingane isihlahla sakhe somuzi. Ufake phansi izipho. Angithi nawe uyobona benza phela na TV. Yeah, ulandele wenza. Wenza. Awubuzi nenokubuza akhona into eshoyo enhlizweni yakho ukuthi kodwa lesi sihlahla nezinto ezicubezelayo nje kusho ukuthini. Hayi uphendule umKristu ngoba wenza njena nje usufundisa abantwana. Ngoba wenza njena sekuyoba khona ingane yothi thina sasikhuluma ngabenza njena. Sathi masibheka sasihlangana sonke siyabona nje ngoba ukhisimuzo kwakwehla wonke umuntu asuke umuntu ebaseGoli baseCape Town siyohlangana kwagogo nasihlahla sakhisimuzo sifakwa amalight kufakwe zonke izipho siphe yabona uma wakhona wayonza lonke oyingazi nayo ukwenza uyenza nje ngenxa ukuthi into yayibahlanganisa sebenamathelekelelo sekuyinto yala ekhaya. So ngamanye amazwi wonke umuntu oyenzayo uphenduka umKristu osevayo ogcotshiweyo isitha ekungaziwa kwayo. Qhubeka nje. Awufunde mama ubusuku verse 4 ne. Awuphinde verse 4. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide. Bawubethela ngezipikili nangezando ukuba ungazamazanga. Yebo. Clarify. Ungumsebenzi okhandiweyo awukhulumi. Uyathwalwa nokuthwalwa ngokuba awuhambi. Ungawesabi ngokuba awenzi okubi. Nokuhle akunakukwenza. Amen. Amen. Imikhuba bazalwane yasemhlabeni
Imikhuba yasemhlabeni uzofica nje nakubaza abantu zilenga ezihlala amagolide namasini bazokhumbula bayazi abafundayo uma uya futhi eYurophu kuze kulengiswe emaweni nasemnyango lesi sikhathi kulengiswa nasemnyango umuntu uyahlola ukuthi kuthiwa yini kuthiwa lesi sihlahla siba sinomoya we-prevention yemoya emibi engahlasela amakhaya kanjani dlula uyabona nje ngalesi sikhathi izihlahla lezi zihlahla zibekwe emnyango lengiswe kuthiwa ama-opium ilengiswe emnyango kanjena emnyango umuzi nomuzi asikho nje ukuthi silapha edanini lomsamo silenga mawuningi silenga sisho okuthile ngoba kuwende sisho i-decoration kube muhle ukuthi to me to yours, from me to yours. Bese bakhona nathi ke lento ehambisana nayo sonke lesisikhathi uzubona ngikhuluma ngihighlight bazana ukuthi lento yalesi sikhathi vele kuxoxa yonke into uthola yonke into phakathi lesizini abela nje ngiyawazi umlando walo muntu ogqoke isudu ebomvu ake ngizwe into yale nto inobu ayihambisana The legend of Santa Claus can be traced back hundreds of years to a monk named Saint Nicholas. It is believed that Nicholas was born sometime around 280 AD in Patara, near the Mira in a modern-day Turkey. Much admired for his piety and kindness, Saint Nicholas became the subject of many legends. It is said that he gave away all his inheritance and wealth and traveled the countryside helping the poor and the sick. Okay? And here's what I Nicholas yazalwa le eTurkey nayomuntu eyayipha abantu umthabo wayo ehamba ipha abantu abahluphekile nabagulayo dlula. One of the best known about Saint Nicholas stories is that he saved the poor sisters from being sold into slavery or prostitution by their father by providing them with a dowry so that they could be married. Okay? Stop. Buddha, Sizala, his fifth day. Oh, let me not jump. Kuthiwa wasiza owesifazane owayesezodayiswa edayiswa kuslavery wamkhokhela ilobolo down. Over the course of many years, Nicholas' popularity spread and he became known as the protector of children and the sailors. UNicholas yena said, wase aziwa njengomvikeli wabantwana nabantu benkelo. Uprotecta abantwana. Manje umuntu ubaprotecta kanjani abantwana engasekho emhlabeni? Ngiyazi-ke nani niyakwazi ukuthi kunabanye bethu nje basihlezi la asibuzi ukuthi bazobani masiyibona nje indoda igqoke ilona ebomvu ihlezi laphana egateway kuyashutha ishutha ney'ngane laphana kuletha iy'ngane nawe uyahambisa nawe zakho lapho kuthathwa iy'thombe lapho kanjani. Spiritual significance, spiritual symbolism. Le ndoda kuthiwa ini umprotecti wabantwana hayi ngoba ayibaprotecti nje isiphila ibaprotecta seyafa.
kwenziwa nini bazalwane? Kune feast day. Kunosuku le feast day. I-feast day esikhumbuzo salendo Nicholas. The feast day is celebrated on the anniversary of his death, December 6th. There's a specific date. December 6th. Yeah, from 6th December. So, we are Saint Nicholas. This was a tradition considered a lucky day to make large purchases to get married. Yingakho simthola uSaint Nicholas endaweni zokuthenga. Kuma malls, kuma what ngiyabona bazalwane. Ngoba uSaint Nicholas uhambisana nebonus lokuthi abantu banemali bazothengwa kuthengwa akuthengwa nje. Kuthengwa lokho kuqalile. It's a day to make large purchases or to get married. Usuku lokushada yingakho ngimshade eminingi ushadwa ngaso lesi sikhathi. By the Renaissance, Saint Nicholas was the most popular saint in Europe, even after the Protestant Reformation, when veneration of saints began to be discouraged. Saint Nicholas maintained a positive reputation, especially in Holland. Yingakho egcwelekanga eSouth Africa because of our old history. Atamabuni maisuka asuka naye Nicholas afika naye eSouth Africa. So the popular the culture became a popular culture, a universal culture in Europe and in the Western world. It is a historical the context of the history of South Africa, which about so njoba uzo makuthiwa Holland ama-African aqhama lapho. Ngiyakhumbula bazalwane. So bafika nabo konke. Akufikanga ngithulezela nani nenkolo inkolo esinazo zonke lezi zinto phakathi. So ukuze uma sifuna ukufika kuKristu bazalwane sekumele kuqaqwe ileya neleya. Uze sifike kuJesu omsuku. Yingakho sifika ngaje ngoba nathi mhlawumbe sikwazi amakhekhe njalo yaqapha before iqaqwe ileya neleya. Ngoba manje konke usegoqa uJesu phakathi. Kuningi ngaphandle. Ungagcina singafundanga isinto. Sicela sibangwa izinto nemikhuba yabantu. Angizule sifuna the customs. But lost in the customs of the pagans. Kukhona umsindisi yena ukhona. Ungazidide ungazuthi siwa doubting. Umsindisi ukaJesu. Cha. We must decolonize Christ. Akhishwe emkhubeni all the customs of the world. Sikhipha i-polytheism around the monotheism esayibelelwa uNkulunkulu anokhoze uNkulunkulu. Okay, kuya I'm worried about time. I'll Hezekiah chapter 16, 21 to 25.
lapho ukuthi hayi ngicathi sekuyisikhathi sokugcinisa seqoqa abazalwane bekumele sithathe ibreak no-12 uba mapha ngicela ukuthi from 12 kuyade suke sekufika hayi wangikhulula kancane manje futhi-ke sisalinde uba kumapha shaye ngamandla funa nqinqoso 16:21 ukuba ubulale abantwana bami unikele ngabo uzokubadabulisa emlilweni na kuzo zonke izinengiso zakho nakubo bonke ubufebe bakho awukhumbulanga izinsuku zobusha bakho lapho wawunqunu wawuze waqasha egazini lakho kwathi emva kwalokho bonke ububi bakho maye kuwe isho inkosi uJehova wazakhela iqhugwane wazenzela indawo ephakemeyo ezigcawini zonke ezingosini zonke zezitaladi wakha izindawo zakho eziphakemeyo wenza ubuhle bakho baba isinengiso wenyekela bonke abadlulayo imilenze yakho wandisa ubufebe bakho. You slaughtered my children and offered them up to worthless idols, forcing them to pass through the hiddenness of the fire. In all your repulsive acts and prostitutions and idolatry immoralities, you did not pause to remember the days of your youth, when you were naked, bare, swimming in your new blood, in your newborn child. Nani isakhuluma lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu ebesebenzisa abaprofeti elokhe imbulile lena. Nayibona ukuthi ukhuluma ngoJeremiya Amos bonke abaprofeti bayithinta lena. Usuyabona ukuthi bekuyikhonsela enkulu kakhulu kuNkulunkulu lapha. Instead yokuthi baphendule baba-innovative. uNkulunkulu uyabakhuza. khona bahamba ngayedwa njengambela wayafika ngithi ngiyayixoxa nje endlini umsindo ozosuka manje ngiyayixoxa nje phela manje inkosikazi uthina hayi ngoba lento ivele ingene emzweni yabantu isusa intukuthelo ngoba labantu bathi bezwe nje bekhuluma ukuthi siyayizwa lento ekhulumayo ngoNkulunkulu lo message leyo thina kubela nento sisiza lesikhathi into eyenziwa this is what you find in Europe bazalwane celebrating Christmas thina sesibona kwenziwa ngathi yilo the festival of lights bona lezi hlaka bayazisho ukuthi spiritual symbol kubela mzalwane siko uNkulunkulu sizwa exhambana noNkulunkulu uyabona nakhona la nathi ngikhumbula indaba kaNkulunkulu ekhuluma ngoDagoni namkhuluma uDagoni uzokuzalwa maqamba ayifuna ngoDagoni namhlanje bona uDagoni zonke iy'thombe zonke ungayicabanga kuyanceda uNkulunkulu akazwange wakwazwana naso don't
yonke indawo isigodi nesigodi uthola ngoba lesiyabona omunye wonkulunkulu baseMesopotamiya ezweni kulo lelizwe lesi aphinde abe an ancient Canaanite deity niyezwa bazalwane. So njalo zonke igodi negodi kunesithixo sakho kunethixo sakho kubeka mzalwane nethixo sokuthela. So uma la bazalwane Yes. Hey. Pop. Hey. Hey. Wasemhlabeni. Hey. Wasemhlabeni. This is how esinombolo phakathi esinento ehamba kanje imele umlomo kafishi ungamazi udabona uNkulunkulu wemvelo, uNkulunkulu we-fertility, uNkulunkulu waseKhanani, uNkulunkulu waseMesopotamiya, uNkulunkulu waseBhabheloni. uNkulunkulu abakhululwa uNkulunkulu we-fertility, uNkulunkulu owenza kube nemfuyo, uNkulunkulu onkonza njalo. Manje ngenxa mabethatha behlanganisa benza inkolo eyodwa kwamele bathathe uDagoni bathathe uThamuzi. Sizofika lakhona lapho bazalwane uThamuzi bathathe uThamuzi iChristianity yahlanganisa lezi inkolo zonke. Ngokubona ingubo yakhona nesigqoko sakhona. Now every piece yalapho represents a specific inkolo. Ukuze wonke umuntu azibone eyingxenye lapho kuqhubeka nokuya phambili. Ukuze wonke umuntu azibone eyingxenye yalokho khona. Uyayibona le. This represents the budding stick of Tammuz. Kushuthi uma ilona induku kaThamuzi le emele uThamuzi ngapha amakhona akhona egcineni kumele kube yinduku into echazayo yabona into lesifuna masiqinisa into leyo nto leyo imele a god of vegetation. Tammuz was a god of vegetation ocontrola amasizini omhlaba. Never saw. Kubeka mzalwane. Le nduku cross akusona isiphambano sikaJesu abethelwa umsoco. uJesu isiphambanweni ivangeli lesiphambano uqashisiwe ukuze abangazi bazalwane akazi uJesu afundisa igospel of the cross. Uma ufunda iBhayibheli igospel oyitholayo kwigospel uthola igospel of the kingdom of God. The gospel of the cross kuze kumntalengisa isiphambano esithile esilengiswayo kwaswathema. Hayi, it's a spiritual symbolism of the God of fertility. Nhlahla ngibona usilengisile lapha phakathi. But njengoba wafaka ukhololo ngathi nasifuna ukukhona. Noma singasesona-ke lesi samaRoma lesikodwa nje sibe sithole singathi idulayo enyanga yabona sibe khona. Yabona lowo mlomo lowo. This is the same hat worn by the Pope and the bishops of Rome.
The military head of the Dagon priest resembled the open mouth of the fish. The Dagon was the fish god of the pagans. The religion military head from Babylon. God of vegetation, God of prosperity. Manje kuphela na. Angithi ngikhuluma alifazana. Kumele sikhuluma siya. Skipping there. Siya uJesu yena. Sekunzima ukufika kuwena nalutho bafowethu. Ugqokiswe yonke into. Abanye bamgqokisa amasudu abomvu, abanye ugqokisiwe bafowethu. Kuningi. Siyachubula Lendule, yebona lendule. Hayi, ihambethela uJesu. Hayi. Dlula nje Nkosi. Ayikho into uNkulunkulu ayizonda. Yabona la, lesidlula sito 1 Samuel chapter 5 verse 2, ne? La kwathunjwa khona umphongolo kaJehova. Babekwa uDagon phakathi. uNkulunkulu esezulwini he couldn't stand the picture. Ebona umphongolo wesivumelwano in the same space as ubeka isithombe. Kwakumele athumele ingelosi yasezulwini yempi yathe ihamba uphula la. Bathi babevuka bafika iyibuka thuba amasosha. Phakathi. Hey. Jula. Uyayibona nansi le nduku. Uma kumbiwa ama-artifacts in Iraq uzama emathempelini amadala kutholakala nansi ebhalwe iy'thombe ezazitholakala emathempelini. Nasi isiphambano ethempelini laThamuzi utholakala isiphambano. Lesi siphambano sibona egcineni ukuthi sinjani. Singathi into eqhumile uma uthwasa inhlolo uThamuzi kuthiwa usuke sebuyile into life. He's the one who controller ama-season. Uma kungena ubusika kusho ukuthi wehlele endaweni yabafileyo bese kuba imvelo kubole kubune konke okubunayo wena wathi ingakho ngaleso sikhathi sobusika mangena ubusika kuba ne-conference eyenziwa abesifazane bamhlangana for 3 days or 5 days for 3 days a conference. Ngalesi sikhathi intwasabusika nazi intwasabusika nini ingo-April ngalesi sikhathi senza ngayo conference. Kwenziwa i-conference, the conference enziwa for 3 days abantu besifazane bazobehlezi kuyakhalwa ukhalelwa uThamuzi kuthiwa uyayibona lento ekhulunywa kuthiwa uvukile ufile uyafa namhlanje lokho akufi Jesu ovukayo. It's Tammuz dying because of the season and coming back into life. Ufile uJesu uvukile namhlanje uvukile emasofeni athile ukuthi umadoda kuthi uvukile hayi uThamuzi ufana Jesus. Isanjalo ngishendulo enjalo ayisona nje isiphambano sesikhuni ngiyabona igqamuza lapho isiphambano sinamagqamuza uma ungazi ukuthi uyabuye
bazothi hayi isiphambano Jesu isiphambano. Hey. Hawu nawo Jesu isiphambano. Chabo. Isiphambano sinamagqamuzi chabo. Is a spiritual symbolism for uThamuzi, inkosi. Inkosi yemvelo. Inkosi enza ukuthi kube nokudla emasimini. Inkosi econtrola isizini yokuvela kwezitshalo nokufa kwazo. Nayo mayivela kuvela izitshalo, mayishona kufa kokufayo. Let's go. The fish head. Tamuzi was an ancient Near Eastern deity who was best known for his patronage and headsman and his romantic interest in Salaman known as or Ishtar. We're going so we're going to ama-Easter nandani ukuhlangene noThamuzi phakathi noJesu phakathi lapho. Yingakho makhuluma sizokhuluma ngama-Easter. Mawungazi uzozwa ne-atonement ne nazi because of Lord, 40 days before. For 40 days I see him now. Yeah. For 40, uhlangana just nonga nyama. Uhlangana just no by vegetarian. Yeah. Yeah. Utamuzi no mhlobo wakhe u-Easter. Ulandele. In the interest of time, this is yeah. Yeah, Tammuz is a Mesopotamian religion. I think it's a Mesopotamian of it. Yeah. Mesopotamia like Babylon. Yes. Nobody Zanjali Babylon, Nick Geneva, nothing. If Babylon is in the Canada, Laban calling to law. Abraham, I'm sorry. Jesus. Tammuz is a Mesopotamian religion, god of fertility, embodying the powers of the new life in nature, in spirit. Yingakho into emrepresentayo yinduku enamagaqo ngapha esho ukuthi uNkulunkulu oqala kwespring ofayo ngobusika obulandelayo. Uma esefaka bese yakhalelwa. Yingakho lapho ke okwavela iconference lapho thina singena khona ama-convention nama-Easter lawo lapho sihlangana khona iy'nsuku lezo thina angisesihlanganela thina khona sazi siyakhona asingeni lapho kuma-Easter kodwa sona lapho phakathi kulowo mshini kuze kube umbuzo othi bazalwane aneze nabona ukuthi just emva kokuyona yona lowo nyanga kuyevela kwemhlaka 27 kuze kube khona ne-Workers' Day sawama-holiday lapho. The reason uma khuluma nabazalwane kubuza ukuthi abazalwane yingani silandela lesi sikhathi isona sikhathi esikhona esikwazi ukuhlangana sangesibazalwane. Just a week later, same time, 3 days available, which is not called. Understand the Bible abantu balandela isilo ngokuma.
noma ungabatshela hayi lento inento phakathi betshela ukuthi uyabona nje abantu baphenduka imhlatshelwa endleleni abanye bathutha abazali bafaka abazali emabhasini kobheka amabhasi ukuthi nathi lapho phakathi phenduka imhlatshelwa eyibonga singena kuma-rituals angasithini imikhuba angikhuluma imikhuba zabani Yes. ningizwa kahle ngoba ngikhuluma angimele ningenze inkonzo neza bafowethu Amen. futhi ngize ngiveza namathuba ukuthi hayi singasikela lesi singene kulesi ayizivuna umhlangano yes zonke insuku ngezikaJehova kodwa yini sisakubhizi wathi babungwenye khuluma bazolwana phela sekuyinto angithi thina siyibandla elingabuzi lutho ibandla lasendulo bazalwane ekuwabazalwane abakholisa abakholisa iy'ncebo zalesi sikhathi aziwahambela amabandla yithi kumele kwenziwe ingqungquthela lasithola lapho kumele kwenziwe ingqungquthela zothola lapho-ke futhi zothola lapho zozigcina ngapho zothola ngesikhathi esisandirayo futhi Hey. lezi zisenkingeni bafowethu The cult of Tammuz is centered around the 2 yearly festivals. One celebrating his marriage to the goddess Ina, which is Easter. Who celebrates umshado wemfimbi Ina, which is Easter, no Tammuz. That's the first celebration. The other lament. Oh, but because the lamentation. Because Roman. Portray lamentation of ashes. There are when you are Pamban. Walk when you alone, ubekwa lelo pha. Esipongweni nesipho. Isipho nesipho sibekwe uphawu ngomlotha. The other lamenting is dead hands of the demons from the netherworld. Yilapho khona angithi ngofeswa yithiwa celebrating marriage obesibili besithiwa i-lamentation. Ungangena ngisho nabo ucheck bakhuluma nge-lamentation of the Catholics. Kodwa bakutshela ukuthi ba-celebrate kuthiwa ukuthi ukufa kaJesu. Kodwa the lamentation of 40 days and not eating. Yeah. Kuzilela kuthiwa uyafa uTammuz ebulawa amadimoni ngaphansi komhlaba. During the third dynasty of Ur, where one took, there's Ur. See, complete Ur, that was coming from Ur. Yes. Bese Babylon, bese kukhulwa idolobhanyana Incane izansa. ilapho kuzalwa khona uAbraham. Abraham. Njengoba ebambekile okhokho ba-Abrahamu nathi sibambekile kulo. I-Uri noTammuz nemikhuba yakhona yasabalala umhlaba wonke. In the city of Umma, the modern Tel Choka, the marriage of the god was dramatically celebrated in February and March. Umma's month of the festival of Tammuz. Well, February, March. Who celebrate in Tammuz. During the Sinless period, 2004, 1792 BCE, the text says that the marriage rite, the king actually took on the identity of the god, thus by consummating the marriage with the priestess, incarnating the goddess, magically fertilized and communicated all the nature for the year. That is the reason. So, inkosi yesu izongena iyongena laphayana ethempelini izolala nepriestess
as a sign yokucelebrate. Uyabona ukuthi lokhu kulala for ukulala. Ukusho ukuthi lesi sikhathi sokuhlangana kwamasizini amabili kwenze nje kusho ukuthi bamele sebemele izwe abanthethe. Nayibona ikhathi bazabani. Hey. Yinde. Mhlawumbe isinga-evolve ukuthi akusenzeki as noma kwenzeka mhlawumbe kwenzeka evetekele le room la singaboni khona kodwa thina siyalandela nathi isikhathi sokuthetha njengokusho kweNebukadnezar ukuthi ngokukhala kwempilo ngelikhulu wonke umuntu everywhere phansi ngamakhono awuzamabili Hey. How akho ngisho into enqabayo kokuthi bazalwane kuthiwa sekubani akho ngokuzo umuntu ewu ngilanda futhi sesiyakhetha manje that's it. The paganism of land and the whipping of taboos. Basically, now we say tapu laphana kumlomo. So we are unfair. Mayibona le tapu ebawala sesikhomeni. Ukuthi isiphambano. Isiphambano la bethelwa khona uJesu wethu esimkhonzayo. Hallelujah. Lapho inebuhlungu siletha ngisho uyabona nansi le nto engikhuluma ngabazalwane. In the Catholics and other Christians around the world are observing Ash Wednesday. If you want to observe the holiday according to the Catholic tradition, there are a series of rules you should be familiar with. First, you cannot eat meat on the Ash Wednesday, which makes 40 days before Easter and the beginning of the land. Niyabona ayikho into enziwayo. Siyalandela nje asibuzi lutho. Abazali bathi hayi phela asisangeni asisadi asibona i-holiday lama-Catholic nama-Christian emhlabeni wonke. Ngizwela nini? Catholics and other Christians around the world are observing the Ash Wednesday. All right. So, according to the Catholic law of abstinence, Catholics age of 14 and older must refrain from the meat on Friday altogether during this 40 days period, as well as Ash Wednesday. Many Catholics also get ashes for their forehead on Wednesday, a reminder of our mortality, often stated as well dust, and to dust we shall return. Catholics are encouraged to attend the Mass. So you want Mass. On the Ash Wednesday, however, Ash Wednesday is not a holiday for obligations. Abanye bagqoke iphambano bekhona abafundisi bagqoke abasazi ukuthi baphinde kube isiphambano sikaJesu. AuJesu akabatshela ukuthi wonke isiphambano. Kukhona ngisho ufika kwezinye indawo kushunyelwa kuthiwa kushunyelwa nge-gospel of the cross. Hayibo. I-gospel of the cross. There's no gospel of the cross. I didn't do gospel of the cross, there's only one gospel. Eyashunyelwa uJohane ehlane eshumayela kubikezelwa ngayo ku-Isaya kuthiwa uyoshuma umbuso omkhulu basebahlobo bakhe. Uma efika uJohane lithi iBhayibheli washumayela ngayo ehlane athi umbuso waphendukana umbuso wankulunkulu. Uma eqala ushumayela uJesu lithi iBhayibheli wangena amadolobha ngamadolobha eshumayela indaba yombuso. There's only one gospel eshunyelwayo nesimiso lokushumayela.
Amen bazalwane. Amen. The gospel of the cross angiyazi. But as umfundi weBhayibheli ngiyayazi ukuqhamuka gospel of the cross. It comes from Tammuz. That's where the cross comes from. And it has landed and become the gospel that is preached. I see here in one sithathe break bazalwane so uya sithi singeke bese sifala sifule ingozi bese